Sanibonani nginibingelele namelele channel Masweti Mana Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ngizele iqiniso lokuthi uyachofa phela usubscribe, ulike bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engizangalo njengamanje udaba ke olithinta ukubulawa kwa-AKA kanye nomngani wakhe uDibs. Angeke uzuyikholwe sidalo nje impendulo kaMsolwa number 5 ulindo kuhle wakandimande ukuthi uphendule wathini kulolu yaphenyo olalikade ke lenziwe ke uDetective Phile ngosonto elidlule. Uma ukuthi ke awazi ukuthi ke lolu phenyo lenziwe uDetective Phile lahamba lafika phi, ngena khona la kule channel ivideo yakhona ikhona uzoyibona nje inemzuzu ewu6. Shuthi ke ulindo kuhle mfokandimande uphendule ngokuthi ke akaphiki ukuthi wayekhona kuFlorida road ngelanga kwafa ngalo okwabulawa ngalo AKA noDibs. Uthi akaphiki kepha wayekade kule ndawo nje wayekade ezohlangana ke nentombi yakhe kwenye indawo yokudlela ibizwa ngokuthi ke iWish. Uthi nje wayezohlangana ke nentombi yakhe entsha angayazi kodwa akwabona ukuthi hayi imenza isilima. Kuthe makhamba isikhathi ke wezwa ke sekuqhuma isibhamu wayengazana ukuthi ke kukhona AKA lapho wazi ngoba nakho ke sekuqhuma isibhamu ke mayesezwa ukuthi hawu sekubulawe uAKA kuyo le ndawo akakuyona. Uthi futhi akaphiki ukuthi ke ngelanga okwabulawa ngalo AKA wavula ibank Standard Bank. Uthi ke izathu esenza ukuthi avule ibank ngaleyo langa kwakuthi ke amalokhuzana ama-account akhe lawa amanye ayekade ke nenkinga onke engasebenzi. Uphinde wathi ke futhi akaphiki futhi ukuthi khona imali eyasuka kulokhuzana kuMsolwa number 4 okumzi wakhe umzi wethemba umzi wethemba wakwaGwabeni. Uthi akaphiki ukuthi khona imali yasuka kuyena e100,000 ize ngakuyena ulindo kuhle wakandimande. Uthi kodwa leyo mali wayekade ke ekhokhelwa umzi wakwaGwabeni emkhokhela ngoba nakho kade ke emshayelela imoto endaweni emabangeni ke amade mangabe nje hamba amabanga amade bese ke emkhokhela yona ke le mali engu100,000 ngaza kwethu. Ngamafishane nje uthi ke ulindo kuhle ndimande akaphiki ukuthi wayekhona kulesigameko. Uthi akaphiki ukuthi wathola imali kodwa ke nje akuhlangene nokubulawa kuka-AKA kanye ke nomngani wakhe uDibs. Nganza kwethu kuningi kuyaqhubeka kuningi kuyenzeka. Ivideo egcwele ephelele ikhona la kule channel. Ngiyacabanga nje ukuthi uyayibona ngokuthi ithi kuba nama-minute athe kuba maningi kulawa amanye ama-video. Ngiyacela ukuthi ungaze liqiniso ucofa subscribe bese ke uyagijima uyobuka leya video. Ungakhohlwa ukucofa leya nsimbi yebell ngoba njengamanje ziyakhala sisukuma ke nedindi. Ngiyabonga asidibane kuyo ke leya video.